yeke nje ifake kwaZulu la sangishilo ishumi nesikhombisa ngaphambi kokubumbana ihora lesishagalombili khona lapha kongizwa online siyazi ukuthi ke esigijima ngamakhanka somoya ingizwa online itholakala wonke ama social media platform worldwide hayi locally worldwide hayi nje nationally internationally umhlaba wonke jikelele ingakho ke ngithi ke mina njengo president waMabhinqa sekunjalo isikhathi sesifikile ngisho esentombi nesoka ukuhlukana kwabo uyafika entathabusa uma nisayihloniphi imizi yoyihlomkhulu ngaphandle manje ngasayihloniphi uyebiwa umuntu uyabhifika umebe inhloso enhle bese washiya hayi lento yokuvuka nithamela ilanga uyisha yakumuzi ayimizayifana sibonge umpanganza kwethu ke ingoma emnandi kakhulu ke lapha ke ethi ke number 1 kaGatsheni eyandulele lengoma kaMzukulu uGatsheni ke uyaziwa ukuthi njengoba kuzobuya ke i-mother of all parties i-mother of all Maskandi festival ngibona isitholo lesitshekile siyosithe ukuthi ke uyena owathatha iquantum lapho futhi ke yisemlandweni uphinde wathola iBest Maskandi kuma-Summer Awards ka-2024 wahamba neindondo ezimbili the-Best Male Artist nge-album yakhe lapha ke ethi Uyihlo Nonyoko ngengoma yakhe eshisa isikota lapha esoyikhumbula eyona ke esho njalo ingoma yakhe ethi ke ngempela ke sengazi ngempela ngempela ngimile impondo ngimuntu ngeinkunzi ishumi leminyaka eke ngishama hit unyaka nonyaka hit after hit namanje ke ubuyile nealbum yakhe eke uyakhumbula isingle lakhe yokuqala ethi Siyehla waphinda wakhipha album kanganaka sanaka thina ngengoma zakhe ezimnandi kakhulu khona ingoma nje ishaya nensizwa lapha ke eke uJaiva Zimnike awu madoda ethi igeja yabona madoda hayi suka hayi yabona abafowethu iqiniso eke uJaiva Zimnike mawumemile kwialbum yakho uyalenza iqiniso eke nakhona ke noma kuphi official wekhona ngibone ezodikizisa eke ikhehla impela ibhekeweni uthokozani langa wenye ingoma laphana awondabulala lidikiza ladikiza belikhehla libooster ulanga eshebe nje igazi elidala elitshotile waphinde waba imbiliso eke uthokozani langa etalenteni elisha kwaba yifumuka ehlangene nesitshodo kwaphinduka ungqiboti labakile imanga njengamanje ke sibonga kakhulu kuye lapha kuMzukulu ngengoma yakhe nealbum yakhe emnandi yonke ngaphandle kongahlonisi imnandi yonke album kaMzukulu imnandi yonke futhi lokho funda singakuhlonisi ukuthi sikusho host umuntu yangisuke ngilalumkhonta kwa ngilalumkhonta kwa umuntu yangisuke ulungela baba Sisela po ningeze ngofika
eke singena uhlelo lethu ngempela ke olapha phambili kulolu hlelo mase abesakaza mosikane njengamanje esithi ke basontekile awumadoda ngizwe online basontekile abasontekileyo siyabadinga njengamanje ukubazi ukuthi obala basontekile ngoba njengamanje siphila emhlabeni la abantu khona bethanda kwenye indawo kodwa inhliziyo yakhe ikwenye indawo baqoma kwenye indawo kodwa makuvela TV lapha umuntu dizeni agumuhafu lapha athi obunati isoka lemadoda ebehleli nesoka lakhe endlini ingakho sithi bafowethu ke sisungula uhlelo oluningi kakhulu lapha ke kwinguzo online sithi ke abasontekile ngiyalumkhonta ngibase abashabalaleli nangimlalo uqala lapha ke sawubona ngizona ngisawubona wakhe mfowethu right futhi ngikhona khona mfowethu awusiyancenga apha nduna ndithi apha ndisekapha ngene kahle unyaka nomusha hayi akufananga nduna ndifananga nkosi yami mfana president mabhinqa afananga nami ndi apha eKapa kubathi ndilibhinqa kaloku siyabulela tata siyabulela tata siyabulela upresident ungupresident wami kaloku upresident bakho abugcina iphaya eNatal buza ngapha eKapa singamakuni sonke tata siyathobeka tata watata kwaye mna umuntu endimbona ngathi usontekile ke nguye ngumsoco kaloku ubani umsoco nomsoco nale eKapa khona wesimaziye wangapha hayi tata ndizamile tata kwaye kwaphoqa ukuba hawa ba isibonga lo msoco ukhulumayo ndikhuluma ngodladla mntu mina ngodladla mna mina ngodladla umgabadeli usinayo udladla apha eNatal yebo owaba umsoco oba manje umphulaphuli ndizawuthetha ukuba phaya eKapa umsoco waseKapa kaloku ngokwazi kwami abantu bakakhumana ngomuntu izakwazi ngezimo ukufona mfethu tjalane ugogo ukuthi akufona manje ufona ugogo lapha tata ewe ndithi ndondixela ukuba hayi ndithi abase ndithi ndidlala ingoma yakhe wathi hayi wanjele ngixelela enye into ndithi ndidlala music video waphinde futhi wathethe enye into bana yabo thuka hayi nguwe lo mfo ngathi hayi umuntu emakuthiwa khuluma ngomsonto nguwe ubudlala yiphi ingoma la igushi ndithi ndidlala igushi kaloku ndithi hayi ndidlala apha igushi ke hayi tata wama tata ngathi ukuba nami ngakuwa kaloku usonteke gqithi umsoco hayi usontela mfo ndandisenzabathe usonteke gqithi ngoba engakusho mina nje ke but uma sikhuluma izulu sakithi ngendlela aklini ngayo umsoco nangendlela ahlanzeke ngayo ngimbone noma ngene truckini lakhe uclean nayo clean ugqoka kahle ingizwe yayazi kodwa usontekile usontekile inhliziyo yakhe ikwenye indawo ayikho apha esikhoyo tata singamabhinqa thina noba singabantu bakwaXhosa but ngithina singamabhinqa athethela abanye baphulaphuli inkosi tata omunye sabona yebo mfowethu ngezonjani mfowethu emsakazweni ngiyaphila mfowethu phela ukhuluma noMandela la phansi leThekwini mfowethu yebo mfowethu ulalela umsakazo wakho la bhuti ngilalela uhlelo lwakho lomnandi kakhulu ngiyabonga tata ke nenkinga lapha kaKhim nje SK kwabasontekile ngoba izona ukufuna abantu abasontekile webhuti yebo akasontekile uyadelisa leya muntu wenkosi ngapha sishana yogoloko ngapha uhambe uthandazela abantu ushayo fire usontekile la bhuti sontekile webhuti ungezwe uthethe lo mfo obufishala kaloku yebo bhuti ungizwe yena qobo umthatheni yebo gqithi nyani nami ngithukile bangimkhanga lapha uTV angisakhona uthethe ngoSixhosa semkhuluma izulu ungiyaxolisa izinto ziyangena fire usekusontile usefikile Mazulu come back Mazulu okay baba mfowethu ngicela ukusho ukuthi cha ngiyakufakazela kakhulu lapho usonteka ngempela umthandeni ngoba nami kuyangithusa lokho mina masihamba naye noma sisendaweni thini udeshelwa yimi uqobo nami ngiyaqala mina mesithandazela abantu besinde yabona usonteke ngapha siyahamba uyabuya ngapha usonteke kakhulu umsakazo awusontekile awutata ngiyabulela kakhulu enkosi tata usontekile
Yabonga futhi ungezwe umlando uhlelo lakho uliphathe kahle futhi ungezwe. Uyabonga kakhulu kanza kwethu. Unikele umkhonto kwazi. Omunye umlaleli abasotekele sawubona. Hawu msasazi. Yebo baba. Hey. Yazi usontekile lo usomathekisi lona. Unaleli lethu leli. Sonke ngezansi sonke ngendla lela kasikhakhale phansi enkandla. Hey, umafava. Amasimba amafava. Hayi sontekile lo. Usontekile. Sonke ngayikala ngezansi. Umafava. Njekeza bijikeza njengeqhude bese liphele. Usonteke ngempela futhi ngoba yabona inhlanzeka yiyo. Nokukhula nezinsizwa hostela waphinde wakhula nababhemu abahlanzekileyo. Ngiyaxakeka mina ukuthi ngempela uhlele kuphi lapha hlele khona. Usonteke yona kwangempela futhi. Inhliziyo yakhe kwenye indawo, yena kwenye indawo. Basontekile FM sawubona? Msasazi njani? Isikhona baba. Ukhuluma noNyavana phansi kwasemtubatuba. Umuntu osontekile lapha nawo. Umsezana lapha phansi kwase ifrahead engoje. Usontekile umdidi ubheke ngapha, ummobo ubheke ngapha. Into ongayiqondi. Inguza phezulu. Ummobo phansi, inguza phezulu. Kunjalo msasazi. Hey, usonteke ngempela lo mbhemu loyo. Ngambona kwenye indawo efaka iskipho esinye ebonga omunye umuntu, ngambona ebonga omunye umuntu usonte ukubha. Inhliziyo yakhe kwenye indawo. Hawu. Ayibaze basonteka abantu. Ayiphela msasazi impela kunjalo indunu phansi imdidi phezulu impela konakele. Hey basontekile abantu. Hey usonteke ngisho lapha eRasta Bellville lapha ke uPhikizulu lo odume kakhulu ngegama lo Badlane. Ba baby bobo. Badlane. Ba baby bobo. Badlane. Usontekile. Wakhe kwenye indawo ushisa iphepho kwenye indawo. Yena abantu baze basonteka abantu. Ukhona umuntu osontekile balaleli. Awu madoda. Yebo msasazi unjani? Enkosi baba. Siyaphila ukhuluma lapha nomphindbazo la lemntu besigaxaza anyanisi. Awu madoda isikhathi anyanisi madoda. Ayike xhophuza le kude impela. Ayibasontekile abantu msasazi. Ayikhona insizwa akuthi abalaleli khona insizwa lapha ke ngamusonda kule ngene njengamanje ke lapha ke kungizo online sikhuluma ke sisingene lapho ohlelweni lodume kakhulu olwaziwa ukuthi ke abasontekile. Njengamanje ke sifuna ukwazi ukuthi ke njengoba ku 2025 ngempela ubuxoki siyaqeda yini noma siyethi aqhubeke bukhandeke ubuxoki ngoba abantu basontekile ngoba baningi abasontekile nje ke uzokhumbula nje nenye insizwa lapha ke enye sontekile umfoka engcobo lapha ke kwamaphumulo lapha ke enye insizwa sontekile leyo ngoba ukugeza kwayo akufani nezingcebo zayo la ibheke khona isontekile ubuke lapha ke imcineka lapha usituthu udokotela usontekile lo kwaze oqopha umlando ongakaze uzwenzeke emabandleni amaNazaretha wabhabhadisa kwenye indawo wasonta kwenye indawo wasonta kwenye indawo wabhabhadisa kwenye indawo waphinde wasonta kwenye indawo wenza into engakaze siyenzeke lapha ke umcineka ngasho kudala vele ukuthi ayikhona isibonda bondane siyobonda ngisho abakwashembe uqobo manje njengamanje ke omunye umuntu wabantu ke lapha abasontekile umcineka loyo ubanike omunye osontekile basontekile msasazi abantu abaningi lapha noma ngibona lapha umthobisi sithola lapha yakasontekile uqonde noma kumhlophe noma kumnyama noma lo wathuyizwa igoma ngempama. Yebo awusontekile msakazi ayengamqondi la muntu mina noma kubovu noma kublue ayingi khona hawu noma kumnyama noma kumhlophe angiqondi ngane kwethu lapha ngibonga kakhulu ke lapha umlaleli ngoba uzokhumbula ukuthi emveni kwempama impela wakhe jima lapha kwagqoka ianda impela ke blue emveni kwalokho wayifihla namanje ulokho ethi eshemafonini ethi ke mnike nomkhonto ngikwaze eshemafonini kafuni ukuphumela ubala ngoba usontekile. Awusuka madoda. Hayi. Yebo msasazi. Yebo Nkosi. Yebo. Akaza ngimbona into esonteke kanjena mina emhlabeni. Mfowethu. Hey uPapa G. Ufundisi ngapha, usebheshi ngapha. Ufundisi ngapha, useklapini ngapha. Angimazi into esonteke kanjena. Yebo. Ay. Usho la amaphumulo. Ay. Kanti. Awu lolu ubemba.
Hawu. Mana. Manini nganza kwethu akasontekele lo indlala. Awukwethu ngiyacela ukuthi singangene emaphalishini abantu. Balalele ayehlisa umoya ayi. Ayawehla umoya mabalengwe ayawehla umoya. Ayawehla umoya ayehle. La umthimbo wakhe la. Ayawehla umoya ayi. Ade kuthunga nje manje. Ayawehla umoya ayi. Ayi ngeke awehla umoya manje. Awehla umoya. Mana basontekile. Sontekile kapha. Esado. Ayi ngibona waphathi bani ubona imvekeni phaka awumazi noma ubhameni noma ukhethara ayisontekelele kanja upolisa usibani ayi bafethu 52 states coming together you can travel maybe 2 days uya kwesinye state uya kwesinye state kwenye ama state akhona eAmerica and then in New York iyodwa njengedolobha elidumile kakhulu emhlabeni jikelele kunanesisho sithi if you have made it in New York you can make it everywhere. If you have made it in New York you can make it everywhere. In New York inabantu abalinganisela ku 46 million iyodwa ugesi osupply in New York City as a state ugesi ongasupplya i-southern zone of hemisphere not only South Africa ngendlela lelazwe elikhulu ngakhona libise liphinde ke ithi New York ibe namadolobha awu4 okuyiBronx la qhamuka khona oJay-Z kanye no Mike Tyson bese kuzoba ke Queens kuzoba Manhattan bese kuzoba isifo ngikhumbula ngoba ngihlala impilo ngikhumbula kodwa ke wayesethi ubaba uJoseph Shabalala sibongiseni nazi insizwa zotalako ayihambe zosimela lapha kumakrimi sahamba 2012 January zakhala kwaba kuhle kakhulu we were honored. I remember that year la wagcina kushona khona uWhitney Houston eshonela kubhava wamanzi it was a stone away ihotel ekulona eBeverly Hills nalapha sasikhona indeed that was a historic moment. So when you talk about USA giants and artists you are talking about ukuthi bakwazi ukuhlangana becabanga usizo lwaseAfrika behlangane bekhuza umhlola wendlala base behlangana ndawonye bethi wonke ama royalties nama benefits equlo elithi USA for Africa liyoba isikhuza buba ezwenikazi laseAfrika. That's why I love the song the most. Ingakho ke njengoba ngizokhuluma nje ngibabaza umhlola ukuthi iDRC iregardwa as the #1 economics potential in an African continent. Iregarded as the #1 economy happening in the country rather than talking about soldiers. For what? For what? We may as well not have soldiers in this country. As well as kato amakolo ake. Avela ayokuqamngeleli yonke indawo athandaza. Kunde mfuna ukuyibona. Iqiniso lelo elijulileyo. Ngoba osopolitiki mabekhuluma bedabukisa labahlazi yodwa abayimele abanye banengcima banamehla ajojekile la bejabulela ukuvela TV bekhuluma uthuvi bekhuluma udoti. What is a soldier? Go to America. What is a soldier? Go to North Korea. Go to Asian countries, South Korea. Go to China. You know what is a soldier. What does it mean to be a soldier? Ufane impilo zezo, ufela izo. You have chosen to defend your own country. Umzabalazo akudlali. So ke namanje ke ngithi ke mina kungenzeka uthola ukuthi akhona amaphutha uhulumeni awethu angawenza ngoba we are in a very comfortable zone system in this country, South Africa.
We don't know war. We never seen war. But when we want to see war, you will see it. We are well equipped. We are the #1 country in African continent. Anothile kodwa ukunotha kwethu kubalekile ukuthi futhi awukwazi ukunotha kuphela ungenayo army equipped. Into engayicela mina iyodwa ukuthi umongameli wethu Cyril Ramaphosa Matamela baba siphethe kahle futhi wenza umsebenzi omuhle. Ngiyacela mina ukuthi with immediate effect, don't be a coward. Don't put weak leaders in a security cluster, especially in an army. You never see it coming, but it's here. Siyacela usishintshele lo mama okuthonga lapha eParliament to AJ Moseka. Akaphume ampeshe awuhlala ekhaya. Cela wenze i-reshuffling with immediate effect so you can put young blood. Someone you trust, someone the country can trust, someone can be relied on. Know the old lady supposed to be staying at home, warming his own legs, getting the foot massage. Instead of all that, you are deploying such person in the military army. You are undermining all of us. You are undermining our country. You are undermining yourself. You are undermining the whole African continent at large. So that's why we have been regarded as the weakest link. As the weakest, because when they look at our minister of soldiers in this country, they are becoming extremely joke. We are extremely joke. We are the joke of the world. Can you make us know the joke of the world? Change this old Makoko, please. Doesn't matter who you put there. Amongst anyone that is within your organization and outside your organization, she's the only person that you can trust to defend our nation. No, never. Never. And never again. So say. Donald Trump have been misled by Elon Musk. Elon Musk, imali lona eyakho, mbomo wenja. You are the devil. You can never, Elon Musk, say that our country. You are speaking to me as a president of the Penguin Nation. I even have a son in America. One day that son will challenge you in that country. He is smart like myself. Kubega when I call Popeye, Elon Musk, carry on, make Popeyes and robots all over the world. Don't talk about land. Don't talk about land. Or create the lift to the planet Mars, lift to the Mercury everywhere, but never talk about land. Because you are misleading that Mambara called Donald Trump. Elon Musk, you have a potential to be a first African American to become the president from South Africa. But you are killing that with your nonsense attitude. How can you go there and badmouth us? Badmouth your own country. You are so stupid with your Twitter account, with your Twitter money, with your corruption. You are bullshit. I'm telling you right now. I'm coming soon to America. I will face you and tell you straight in the head. Yeah? Yeah, I'll talk to my friend there. Trevor Noah. Yeah, we'll meet you. You will think I'm coming to smile for you. I'm not going to smile for you. I'm going to tell you all your bullshit. Elon Musk. Donald Trump usomahla impela kodwa Trumpile. How can you badmouth our own country? You are putting a poison, planting of seed. That is very wrong. Khuluma ngezizwe ngamabomu because izwe inja. Kodwa Toy Elon Musk. Dog. Fuck off. How? Uyahlanya wena. Hlanya ngempela futhi. Siyabonga kakhulu ke kakhulu
uDonald Trump noma ngavala amaphilisi lawa kuthiwa yini ama-ARVs. South Africa is rich enough. We have BRICS, we have China. Thank you very much ukuthi upresident wethu Ramaphosa abe namasende for a very long time. Lokho ngabazi wanwaya. So aveze obala akasanwaye ke manje. So aveze obala unamasende manje. Wathi sinqumo esihle somhlaba, well done. Wafusekisa uTrump, well done. Waphinde futhi waba bold enough to do a lot of things as a right njengamanje. It's a job well done. Lokho amaphilisi angculaza lawa ama-ARVs awayilaphi phela ingculaza. Khona ningayazi nini. Umsebenzi wawo oqala nge-HIV, human immunity deficiency virus. Okusho ukuthi igciwane elidila ne-immune system emzimbeni womuntu liqindezele. The HIV suppresses the immune system, collapses the immune system in the human's body so that the OIs of opportunistic diseases can avail themselves in the human body so that the body can be defeated. And one of those diseases eventually caused death. One of them. That's why in the most cases they say umuntu bulawe an AIDS-related disease. AIDS is a group, is a clustering of diseases all coming together in combination to defeat the human being because of the weakening of the immune system. Umsebenzi ke wama-ARVs ulula kabi emzimbeni womuntu. That's why kuthiwa dlanini kakhulu ukudla okunempilo, hlukana noshwala, hlukana ne-stress, nidle izinto eziyizakhamzimba ngoba ngaleskhathi efika ama-ARVs awa-boost immune system. Awayi-boost it at all. The function of ama-ARVs is to suppress the virus and allow the immune system to grow. So that once the immune system grows, it gets fit enough to fight all the diseases in your human body so that you can be given a second chance of life. Niyakwazi nje? Idom alazi. Ngiyahlanya mina. Ngezinja nini? Imgodoyi. So okubaleka kakhulu ke engane zakwethu ngifuna futhi ukugcizelela ke ukuthi siyacela ukuthi iIP uNtuli abe neqiniso lonke neqiniso lodwa. Ngiyazi usathukile ukuthi uNdunankulu kaZulu. uNdunankulu kaZulu ngokwe coalition governments ehlanganisa iDA iphinde ihlanganise iANC iphinde ihlanganise iIP. Into engizoyicela iyodwa semphetha ngane zakwethu. Ngizocela nje into eyodwa ethi Ntuli iba namasele iba indoda. Ngicela ukwenziwe isilo sokuthi sibangule iva ebelihlaba uZulu eluthula sizobuthelezi. Limkhiphe umfakofe from isihlalo sobuNdunankulu. Nawe Thamsanqa Ntuli uyigciwane ubonda i-system ka-government esebenzisa amandla akwa-COGTA ngoba azi ukuthi kunengxenye yamakhosi lapho. Lokho kwenza ukuthi-ke ugcine konakala-ke izinto zokuthi angayicollapse ne-system. Uyigciwane manje elibolileyo. Ngiyacela ukuthi uThula Sizwe akhishwe njengongqongqoshe njengo-MEC wakwa-COGTA. He does not deserve to be there. He does not deserve the position. Ngifuna ukumbona sibambe iqueue naye siyokhokha kwa-Shoprite. Yabo.
ngimdinga simbona sibambe la iQ uthula sizwe ekwashoprite siyokhokha sifinance please whoever deserves the position ongasebenzisa amaqhinga ukubulala uzulu wethu nokubulala izwe lethu asikuvuma lokho ngoba kuthiwa thula uzofa thula uyingozi yokwenzani ingozi yokwenzani noma ngithengela abantu thula sizwe yena uyophila ngona phakathi ungakaphili ngubala phakathi khohlwa akaphili ngona phakathi ogcine file inkingi futhi yosala naye angibulale manje inkingi uzosala naye abantu ababuke nje umuntu obulala umuntu ukuthi ubani oba nenkingi yilo ofile noma yilo osele ubani nenkingi ubani ugcine nenkingi wes ubulala umuntu okhuluma uqotho nokuphila ngoba sikwazi ukuma lapha ngomhlaba aqhamamanga sisakhe isizwe ngamanga kusoze kwenzeka lokho ngiyacela futhi ukuthi neNC fikile embalula lungisana kule province kule mgodoyi u2 umntolo umgodoyi kuzoba yilo baba lokuthiwa uduma uChairperson intshebe umgodoyi labo bantu abayilutho bawubulele uNC in the province of KwaZulu-Natal. They deserve to hang themselves in peace so that ANC can rise again. Bagcina bemenzisa wonke umkhumbulo we-top 5 nalabo abanye bayibhedela kodwa bangcono kabi lamakhanda lawu2 unobhala nosihlalo la kwaZulu ngicela nibe bold enough to make sure that you mop all of them up outside so that you can rebuild. And if you are sure about the renewal, if you are bold enough about the renewal. And I would like to end ukuthi webaba uhlabisa wena phethe ukhokha tuzo lonke lo phethe inkatha mfo ngiyacela president wenkatha ungabi igwala ayihlali inkomfa yeIFP celebrate 50 years manje inkomfa lokuhlehla njalo kolokuthiwa kobuye kubonakala nomntwana kwaphinda ngene uyayideserve ukubona ilegacy yakhe iqhubeka ngendlela right njoba nilwa nje nilolo ukuthi kulunga ithala lilunga ngempela iqiniso lelo ilegacy yomntwana nelegacy yakwaZulu-Natal endlunkulu sidinga igazi elithintana negazi lomntwana kwaphinda ngene ukuthi libe undunankulu ngoba ayiyona kuphela indlela esingambonga ngayo umntwana kwaphinda ngene ngokusakhela uzulu wethu asikwazi ukubonga yena qobo kodwa indlela esingambonga ngayo ukuthi hayi kuseelo kakhulu ukuthi esobundunankulu singaphuma kwaphinda ngene hayi ihlotsheni please ngiyacela lokho usho mina ungizwe mina nomculo kusasa ke isona sibaluleke kakhulu cela silalele sonke nomongameli uNxamalala uzobe khona ohola iqembu leMK ubaba uThabo Mbeki uzobe khona uMhlanhla uzobe khona ebelalele bezothabela inkulumo kamongameli uCyril Matamela Ramaphosa okuyinto enhle kakhulu ke leyo khomba ukuthi ubumbano eNingizimu Afrika luzoba khona kuyinto enhle lokho engikuzwile engathi ngaqhubeka ke phambili bese ngithi kuma head ama-Hawks eNingizimu Afrika nabantu abaphethe ukushushisa nokuboshwa kwabantu abangayimoshi imali ngento engenamngqondo for political scores. They must not be used by politicians. Lokhu nje ukuthi uzobe ushududuzile uqashwa amabhasi kwenziwe yonke le stage bese lapha la into ezi ayinasidingo yonke le yanto nokumbopha ngakubopha ubani ududuza ushisa lepilonizo inzondo njengenasidingo mntaka matame mntaka Nxamalala akazange shisezwe amangodwa nama akaze ngishisezwe ayi kahle nibakwethu cabangani ngenye indlela nje i-wrong nje leyana nango likhuluma iqiniso njengoba linjalo nje singangabona ngaphoka ngasolinye politically kodwa iqiniso limile nje
dlalwa nje ngothuthuzile lapha uNkulunkulu wami neyole lakhe ngibonisa ukudabukisa enkantolo lapha bakithi ngiyadonsana esebusisa la ukuthi is a culture that when she go to the cell I must go first then come back then to stay in or we sleep together in a cell because we are twins. Sekubuza uTuthuzana Nkosi yami. Yazi Nkosi yami musani ungihlekisa nidabukisa. Sengigcina nganda kwethu. Sitamuzile impilo. NgoJanuary ngiyabonga kakhulu lapha eKruger National Park ukuthi umfowethu Mthandeni SK bemenyiwe kanye nopresident wamabhinqa simenyiwe sahamba nezimpisi zethu sawujabula kuKruger National Park nangise Kruger National Lodge ukuthi sizodadaza sabuka ilwane salala kamnandi kwakuhle kwadela okuyinto enhle kakhulu lesibonga kakhulu nkantsawethu sa recognizewa no Sam lapha insizwe esipini imoto enombolo 1 ithi yeyafuna uSubhekuzulu ngithi mina bonke uBhekuzulu egenqwa imoto yeke wamfundisa kanjani ukuthi angimfundisanga ugenqwa imoto kodwa angifundisa uSpain yabona sibonge ukuthi uBhekuzulu usindile ngane kwethu uyazi inkabi ukuthi ngithanda kanjani iyazi inkabi yabonga mfowethu ngakuthinta futhi nawe ngajabula futhi usindile amathonga kumele namanje ke mfowethu ke ngisho njalo ukuthi siyabonga eKruger National Lodge Kruger National Park siphathwe kahle kakhulu sithi impumalanga yonke bakhombisa ubuntu obuyisimangaliso sabuya sathi masibuye ekhaya sabizwa lapha ke the Octavia Boutique Hotel esendaweni yomlando elapha eNanda ngasetafuleni akulomuzi omhlophe ungena lapho is a stone away from the airport 15 kilometers okukhombisa khona ukuthi siyahlonishwa nasekhaya samukela ngakhona sathulwa njengama ambassadors mina noMthandi